ngiphathisa ubaba uMthemba fike ngo-2010 hlala nomuntu ongahambi ayikho into right esihleli la ngoba asibhekiwe ziyashisa lezi zindlu unakala uzuthathe yona le mali yegrant upheshe la kuvuza khona ngiyacela baba ngiyacela ayikabi usizo ngiyacela ngiyazicelela esimweni engikusona udlile awudlile akekho kwazi kodwa mase kuthiwa kuzovotwa kuzoqhamuka umuntu ungahlala 14 years 2010 ngike ngiphathisa wona baba angitheli ngenyembezi zona ezibhadi buhlungu